Isifo soshukela ku-COVID-19. Isifo soshukela sithelela indlela umzimba osebenzisa ngayo i-glucose. I-glucose ithwalwa igazi liyizungelezise umzimba. Udinga i-insulin okuyihomoni ukuthi ingene ngaphakathi kwamathishu nezitho zomzimba. Uthola isifo soshukela uma umzimba ungakwazi ukwenza i-insulin noma i-insulin ingasebenzi ngendlela okufanele isebenze ngayo. Isifo soshukela yisifo esinzima esingathelelani. Isifo soshukela sithelela ukukwazi komzimba ukuphatha isamba soshukela egazini. Singalimaza yinoma yiyiphi ingxenye yomzimba. Isifo soshukela esingalawuleki sithelela yonke imithambo yegazi kanye nemizwa. Singalimaza futhi amathishu kanye nezitho zomzimba. Isifo soshukela esingalawuleki sibanga izinkinga eziningi zezempilo. Isifo soshukela siphinde futhi sithelele uhlelo lomzimba oluholoyiwe. Yenza kube nzima ukulwisana nokuqeda ukutheleleka. Abantu abanesifo soshukela abekho esimweni esiyingozi sokuthola igciwane elisha le-corona kunanoma yimuphi omunye umuntu. Kodwa, uma betheleleka, basengozini enkulu kakhulu yokuthola ukutheleleka okunzima kakhulu kwe-COVID-19. Futhi, i-COVID-19 yenza kube nzima ukulawula isifo soshukela, ikakhulukazi uma abantu benemfiva, bedla ukudla ngesimo esiguqukayo, futhi bedinga imithi ukubasiza ukuthi baphefumule. Hlala njalo uphethe ezempilo yakho. Yenza ukuphatha ushukela wakho kube yigunya lakho lenombolo yokuqala. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.